Hawu sanibonani manje base South Africa. Namhlanje ade agcina ukunitshela. Namhlanje ngizonitshela iqiniso ke namhlanje. Uyabona lokho kuthiwa iANC, iEFF. Ngiyanicela abantu base South Africa ningakuvoteli. Aniyezwa? Ngisho neDA lena ningayivoteli. Ngoba labantu laba baletha abantu bangaphandle kuthi bazo overrun nina la eSouth Africa. Banendaba nina njengama South Africans. Banendaba nabantu bangaphandle. Angikhulumi ke iDA iWest kunabo bonke abantu. iEFF ke usayisho lokho ulokhuzana uba lokho kumalema kwathi kona kuyabafavor abantu bangaphandle. neANC igcwalisa amaPakistani, yagcwalisa amaNdiya, yagcwalisa amaShayina, yagcwalisa zonke izizwe suwaleka phesheya kolwandle. Uyibona ifolile lapha la kuyovotwa khona iANC. Ngithi nake nakubona nalokho. Thina la eSouth Africa zalele inkululeko kodwa manje isihlahla lesi sama-apple saseyitshalile ngathi seyithanda ngathi ukuxhumana kanje. Fanele ukuthi isikwe manje ziprunwe kahle uyabona khona sothola ama-apple amasha. Njengalokho ke fanele ukuthi ngempela siyilwele lento yokuthi sidudule labantu bangaphandle South Africa. Ngeke siyithole inkululeko ngaphandle ukuthi sibadudule. Bheka ungena uthi la esibhedlela ngifika mina ngiyofaka ingane yami lapha nesibhedlela kuthiwa indawo ayikho. Nangithi ngiyabheka khona ama-foreigners. Ngiye esikoleni khona ama-foreigners. Ngiye kuphi khona ama-foreigners. Emsebenzini khona ama-foreigners. Bese kuthiwa hayi esikabana ndaba. Ngiyanitshela iANC ngayivotela, iEFF ngayivotela, iDA ngayivotela. Ngangcono nivotele kona lokho okuncanyana okungama-political parties. Kodwa into esemqoka ke ufuna ukunitshela yona ukuthi la eSouth Africa ayisakho into ethiwa igama idemocracy. Le democracy yalethwa abelungu ukuthi bakwazi ukusiphatha. Basifakela abantu abazosiphatha eSouth Africa bebe imnotho yethu eSouth Africa nase-Africa nje yonke jikelele. Ngifuna ukuthi nikwazi lokho. Thina fanele kube nomuntu nje ozophatha. Njengasendulo kwakuthiwa kunenkosi ekuthiwa ubani ayiphethe yonke into. La eSouth Africa sifuna ukuthi manje kube ne-dictatorship. I-army phathe naphatha ama-political parties. Bese sithi thina zonke umnotho wase-South Africa golide diamond what okwethu kwase-South Africa. Naphinde kuphume lutho eSouth nakho e-Africa kuyenzeka njengamanje zonke iy'ndawo ibhekeni leyo nto. Nathi siyayifuna la eSouth Africa. Sekuyisikhathi sesifike